Buka. Angiqondile ukuthi ngimkhulume kabi unkosikazi wakho. Kodwa ukuba bekuthiwa yimina lo sesikhundleni sakhe, bengizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyakuphekela, ngiyakuwashela, ngiyakunakekela. Kanti-ke futhi nasembhedeni bengizokwenza isiqiniseko sokuthi uzizwa njengenkosi. Okay. Umshaya ngokugcina phela kusekuseni manje. Une-presentation manje kuseni. Kusabhizi. Hawu baby. Kunini ungisha phela manje. Seside lesikhathi. Unike mina. Uzowisa i-laptop yami ungixoshise emsebenzini. Kukangaki ngikutshela ukuthi mengibhizi. Cela ungangiphazamisi. Ngi-busy with capital letters. Cela ungiyeka ulale. Hayi unesicefe man. Lala ngokubhorekile. Hayibo. Hayibo ntombazane, kwenze njani umsindo omngaka? Hayi, ileli ketela nje oh selifile cabanga. Ngeketela usungaze uba ngumsindo. Yazi wena uqondi. Yabo uma engafiketela i-ayina ngapha, mengasilona i-ayina ngapha, ngiyashoda futhi nanemali yokugibela. Hayi ngeke mfana ngikhathele mina yo. Cha phela ngiyakuzwa lokho. Ngiphuza umsindo. Umsindo. Yonke lento xa nizolungisa umsindo. Hayi mina ngizifunela okungcono nje empilweni yami. Ngikhathele nje futhi ukustakha la kule ndawo. Hayi. Hayi sisi. Yazi wena awukaboni lutho. Usazophoxeka ke. Ngoba lukhulu liyeza. Khaliswa maketela. Ma-ayina sebenzi. Mina nokuphoxeka. Umuntu osazophoxeka la wena. Ngoba wena umuntu osazostakha la kule ndawo. Mina ngiyahamba nje. Ngiyohlala endaweni engcono futhi kunale. Msindo. Baby ngisathi ngikwenzela breakfast nje. Eish, anginaso isikhathi salokho. Kumele ngiphuthume emsebenzini. Akhululeka baby uzodla fast fast kusase early manje. Ngine meeting namhlanje neclient elizayo, so imini wenza presentation and uSifiso uthe ufuna ngiqale ayibone kuqala before ngipresente kwi-client. Kodwa kungakhohlwa phela ukuthi kuna Mr no Mr Dlamini abazoba khona namhlanje ebusuku. Eish, banamhlanje kanti. Ey, angiboni ukuthi ngizokhona ukuba khona. Ngine management meeting namhlanje. So izophela ngo9 ebusuku. Izoba nini elandelayo? Yasokwesibili bekwenza kanjani? Mina abantu bakwaDlamini ma clients wami. Mina lento angiyithandi ukuthi njalo ngibonakale ngingedwa. Asikisi ke. But ayikho into engingayenza ngalokho. Yes, for the past 4 months angizazi noma nomfazi noma ne-roommate. Awubi khona physically, emotionally. Ngizizwa nje ngingedwa. You're being unfair. Uyazi ukuthi ever since ngithole promotion emsebenzini, things have been hectic for me. Being unfair. Sigcineni nje ukusijabulisa sobabili sibe sonke. Mhlambe kungiphekela ukudla engikuthandayo, ungenzele nekhekhe engilithandayo. Sihambe siye epark sobabili. Sizijabulise. Kunalokho nje sifiso this, sifiso that. Ma meeting kuya le nale. Usithola nesikhathi sokuba nami kahle kahle? Sifiso is my boss. Uyena ongitshelayo ukuthi ngenzeni, nini, kanjani emsebenzini. And uyazi ukuthi emsebenzini hlezi bengifakela i-pressure. I always have to prove myself. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa nami umfazi wami phela, ngifuna wenza izinto njengomuntu wesifazane kimi. Duncan, are you jealous of my success? Mina jealous? Yimina umuntu. As in, sokhuluma mangibuya. And then, ubani-ke wena? Igama lami u-April, ngizosebenza la ekhaya okwanamhlanje kuphela. Usisibhusi uphi? And then ubani? Sanibonani. Igama lami ngu-April. Ngizosebenza la ekhaya okwanamhlanje kuphela. Baby, I've been feeling so good lately. Seeing the sky bluer, the grass greener. I'm trying to fight it, but I know it's you. Oh, you see it too? Yeah. Never knew that I would put myself out there. Scary to be visionary, but you came in at just the right time. Yeah, you came in and blew my mind. Never knew that I could make a work of art. Never knew I had it in me. My canvas, it stayed blank for so long. But I paint with all colors now. I've come a long way from black and white. God, I've been so blind. Oh, qala mphathi. Usebenza msebenzi muni? What do you mean usebenza msebenzi muni? Ngiqonda ukuthi uhlobo lomsebenzi wenzayo wenzani? Ngisebenza omunye umsebenzi nje obhorayo. Why? Ngicela ungitshele. Ngifuna ukwazi nje. Hey. Yesu, isikhathi eside kanjani ngagcina nje ukuhleka ngale ndlela. Ngisitholela khona nje ngikhuluma yonke into engifuna ukukhuluma, umsangano nje. Kanti-ke mina kaze ngicabanga ukuthi ngizoba nosuku olumnandi kanje emsebenzini. I mean, ngihleli nawe lana. Kumnandi. Ngiphuza newayini nomphathi. Hayi. Kuyaqala nje kwenzeka lokho. Ngiyabonga nje ukuthi uchithe isikhathi sakho nami. Bengikudinga lokho. Kanti wena noMadam anichithini isikhathi ndawonye? Yazi lamalanga izinto zi complicated. Zihlangahlangene. Uqonda ukuthini manje zihlangahlangene? Yazi April. Umfazi wami ngimthola kuwumuntu nje osigalaventelayo. Uhamba emgroove nani nani. Ngabona ukuthi angcono ngimthathe ngihlale naye phansi. Ngenhlanhla ke wavuma. Ngimthatha ngambisela back esikolweni. Ngabhadala zonke izinto, i-school fees whatsoever. Waze waceda. Waba ne-degree nayo yonke into ayidingayo. Kwakuthi-ke kufanele ukuthi athole umsebenzi. Ngamenzela ke ama-connections wami. Wawuthola umsebenzi. Kodwa ngiyisola ngalokho. Ayibo. Uchaza ukuthini mawuthi uyayisona? As 4 months ago, after umfazi wami athole i-promotion, vele ngasafara kakhulu. Akasachithi isikhathi nami, akasapheki, akasangenzeli izinto la endlini. Sohlezi angitshela nje ukuthi umsebenzi this, umsebenzi that. Ngokwami mina ngibona ngazathi ngi-create monster. Ngifila ngazathi ngisigwaza ngowami umkhonto. Hayi, uqinisile. Kuzwakala kukubi nje impela lokho. Ngiyaxolisa. Bengamelanga ngikutshele konke lokhu, ngikuthwesa umthwalo kimi. Angikwazi nokukwazi. Khululeka. Anginankinga mina, Duncan. Uyabona nje uma udinga umuntu ofuna ukukhuluma naye, ngikhona mina ukulalela. Kanti futhi nama kwenzeka ukuthi udinga umuntu ongakhalela kuyena, ngikhona. Ngicabanga ukuthi sengidakiwe. Phuza kakhulu iwayini. Ungesabi, Duncan, ukuthi uvule isifuba ukhulume nami. Ngiyayizwa mina inhlungu yakho. April. Angingakwazi nokukwazi. Ngiyazi. Kanti futhi ngiyakwazi nokuthi usuku lwami lokuqala lwemsebenzini. Kodwa nje yabona lesikhathi esingisichithe nawe la, ngizizwa ngisondelene kakhulu kunawe. Ngiyazi ukuthi lento engingayisho njengamanje lana izozwakala engathi ngiyahlanya noma, kodwa ngathi sengikwazi isikhathi eside. Kwaze kwanzima. Ngoba nami ngizizwa kanjalo. Buka. Angiqondile ukuthi ngimkhulume kabi unkosikazi wakho. Kodwa Ukuba bekuthiwa yimina losesikhundleni sakhe, bengizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyakuphekela, ngiyakuwashela, ngiyakunakekela. Kanti-ke futhi nasembhedeni bengizokwenza isiqiniseko sokuthi uzizwa njengenkosi. Phela kuwumsebenzi womuntu wesifazane ukuthi anakekele indoda yakhe ngaso sonke isikhathi. Kumina nje ubungeke uswele lutho. Duncan, uyindoda eqotho. Kanti-ke futhi ufanele okukhulu kunalokho. Ewu, buka isikhathi kumele ngihambe. Yabo uma engafika umadam la, uzofika ishubise ngempela. Ah, kanti-ke khululeka. Usengaqhubeka nalo msebenzi kakusasa. Mina into engangijabulisa ukuthi ngiphinde ngikubone futhi. Uyafuna ukungibona? Yes. I believe that. Sinawo ushukela? Anginaso isiqiniseko noma si nawoni kodwa ngi nawe engiwuthenge namhlanje. Huh, okay. Ngicela ukuwuthenga kuwena-ke. Ah. Asikho isidingo sokuthi uwuthenge. Ukulela khabethe ngezansi. Ngizowuthatha wonke-ke ngoba phela ngidinga ushukela omningi. Ini? Ngobani? Ngizobhaka ikhekhe. Hayibo. Uvele wabuya emsebenzini uhalela ikhekhe? Cha, akulona elami, ela Duncan. Ubani Duncan? Umphathi wami. Kanti-ke futhi uyayifela nje ngekhekhe. Manje uvele wabona ukuthi umbhakele ikhekhe. Ngobani? Kuba ngifuna ashiye unkosikazi wakhe abe indoda yami. Hayi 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 hayi. Yazi wena uyahlanya. Manje yini ehlekisayo Phola? Wena nalamahlaya akho April. Angidlali ola Zukiswa. Yazi ongikhulekile, ngikutshela. Ngikhulekile ukuthi ngithole indoda efana noDuncan. Indoda o eneyinkinga emshadweni wayo. Yila ngikwazi ukungena khona ke mina. Yabo nje futhi namhlanje hayi ngiyakutshela kube inhlanhla yami o. Ngihlangane nayo le ndoda le bengiyikhulekela. Indoda enenkinga. Yabo mengisho inkinga ke angikhulumi nje mina ngenkinga ezincane. Ngikhuluma ngenkinga zangempela. La ngifike ngivuleleke igap ngingene khona. Hayi wena. Uyahlanya. Ngempela ngempela uyimisela ngokuthi uhambe uqhekeza imishado yabantu. Futhi yini ekwenza ucabanga ukuthi le ndoda ingalahla umkayo ngenxa yokuthi wena uyibhakele ikhekhe? La sikhuluma ngendoda oyaze namhlanje April. Ila ufike uyilahle khona ke u. Yabona nje la emhlabeni bekuthiwa khona umuntu wazi amadoda. Kushiwo mina. Khuleka. Ngiyayazi lento. Manje uyayigqaja ngalokho. Eh, anginamahloni. Hawu. Futhi ngicabanga ukuthi ngikutshelile ukuthi kungani ngenza yonke lento. Yabo la ngaphandle maningi inqwaba yamadoda ashadile kodwa angajabulile neze emshadweni wawo. Mina nje into bekumele ngiyenze ukuthi ngiyitholele yami. Ngikwenzileke lokho. Ngizofaka inzipho. Hey. O-April abalisabi ihlazo. Angizwanga. Ihlazo. Utshela mina wena ngehlazo. Wena kubo bonke abantu. Usukhohliwe yini ukuthi ngonyaka odlule ubuwumahosha wena? Udayisa umzimba emgwaqweni. Ngoba naku usuyasebenza, usuyitshela ukuthi ungcono-ke kunawo wonke umuntu, nakhona usebenza e-creche. Singayiphathi indaba yokuthi uyi-cleaner. Usukwazi ukujaja mina wena. Ucabanga ukuthi uba wena? Ungalinge ungijwayele kabi mina. Ungalinge nje ungijwayele kabi. Yazini futhi? Thatha le nonsense yakho shukela. Ngizozithengela okwami. Singakhuluma? Ngicela unginake. Bona love, ngiyazi ukuthi izinto aziphelanga kahle phakathi kwami nawe ekuseni and ngiyaxolisa ngalokho. Actually, I wouldn't be here if it wasn't for you, Duncan. Like, I owe you a lot. So, ngiyazi ukuthi bengingamelanga ngikhulume nawe kanjeya. You're my husband. Enomfazi wami futhi angikoloti lutho. Mina into ebengiyidinga nje ukuthi unginikeze isikhathi ngaloya msebenzi wakho, nami ngibe nesami isikhathi, and umshado wethu uze kuqala kunayo yonke into. I actually realized ukuthi yonke lento le ibe ne-negative impact engakanani emshadweni wethu. And so I've decided ukuthi ngizama ukuhlukanisa umsebenzi and my personal life because ngiyafisa ukwenza lo mshado usebenza. Kanti futhi angilutho ngaphandle kwakho, sithando sami. So ngiyacela nje ukuthi ungiseke. Nesiqiniseko salo, are you gonna put effort? Yeah. Nginesiqiniseko. Engikucelayo nje kuwena njengoba sengishilo ukuthi ungiseke. Actually, why don't we do something fun tonight? I actually have something in mind. Hello? What? Oh, okay. Oh, yeah, I'll see you at the airport. Cool. That was uSifiso. Athi kwamele sihlangane airport in an hour and we have to fly to Bloemfontein. Kuneklayenti elisibizile emzini walo. And I'll have to go for the weekend. Uyalala naye? What? Ngithe uyala. Ngikuzwile ukuthi utheni. Into engingayi-understand la ukuthi ungibuza kanjani umbuzo obheda kanje? Then answer the question. Are you screwing him. Yazi ukuthini? Uma ukuthi iyona ndlela ongibona ngayo leyo, then go to hell. Hey wena, ngafike ngikwenzise inwele, qede ngikuthengele nezimpahla bese uyanginyamalalela. Futhi ngiyibhare mina. Ngeke kuba ngumsindo. Awuboni ukuthi ngiphi la? Ngisemsebenzini. Woza la sikhulume. Lala la. Ungaphindi uze la ngisebenzela khona, sezwana? Waphinda nje futhi ngizokunqamula wona lamasende akho. Ngicabanga ukuthi nginendaba nale mali yakho nginikeza yona yey'nwele. You said it won't hurt a bit if I allow you to stitch these open wounds while you I can't believe ukuthi ubhekele ikhekhe engilithandayo. Ngiyabonga. Ikona phela bencane engingakwenza. Ubungiphethe kahle kakhulu izolo. Libukeka limnandi. Uyafuna ukulizwa? Ngicela ungisikela la. Prepare me for surgery. Cut me open till I shed old skin. Let me show you where I'm broken so we can begin again. Cut me open till I can't deny the feeling. I feel that, I believe that you got the tools to fix me. Ezemnandi into. Hayi, bekumnandi yazi. Ngiyabona-ke futhi ukuthi kade ungayitholi yazi. Uqinisile. Ayi phela uyangicisha. So kuwe ngithole yona ngempela. Ngiyabona. Hayi, ngcono ngihambe yazi. Ungahambi. Akuthi ukuhlala le weekend. Ayibo. Kanti ukephi madam? Akhuleka madam. Uzobuya Monday. Prepare me for surgery. Cut me open till I shed old skin. Hayibo sisi. Ubukuphi weekend yonke? Futhi nefoni yakhe ibivaliwe, kwenzakalani? Indaba pho ngibuza nge-attitude engaka. Usuma wami yini? Mastand ubekafikile la, evutha bhe efuna imali yakhe yerent. Ngicela ungiyeka nje mina ngaloyo. Yazini futhi. Me? Umnikeze imali yakhe. Oh, futhi kuzokusiza ukuthi uqale ufune umuntu ozokuhlalisa la ngoba mina ngiyaphuma nje kulo msangano wendawo. Ngicabanga ukuyekela emsebenzini. Ngirealizile ukuthi umshado wethu ubalulekile kunayo yonke into. Hawu. Duncan, ngicela ukuthi usho something bandla. Ngifuna ngithini? Ngizama ukuseva umshado wethu lana. Maswekile ke emsebenzini uzobe sewenza ini? Ngizothola omunye umsebenzi. Ungeke uzongifakela i-stress futhi ungeke uzongifake under pressure. Njengoba wenza i-marketing, yonke i-marketing ine-stress. So yimuphi umsebenzi ozowuthola ongena stress? Yazi ukuthi bebe ngizama ukuza nama-solution lana. Wena nje the least you could do is to support me and stop shooting me down. Uyazi ukuyekisa umuntu into ayithandayo njengomsebenzi owuthandayo. Kusasa ubuye futhi uzozonda mina. Angeke ngize ngikuzonda. It's my decision. Ngicabanga ukuthi kufuna uyicabangisisise le nto oyicabangayo. Angifuni uyisole ngama-decision owathathayo. Manje ngenze njani ke? Ngeke umshado wami uphele nje kanjalo. Mhlawumbe usuphelile. Angizwanga. Good night. What I always wanted, I could never have it. Gone before I grabbed it, over before it started. No, I could never have it. What I always dreamed of, I could always see us. Shadows in the distance, watching from the fences. But I could never have it. Yazi baby, kule 2 months nje yonke into hayi ibe mnandi kakhulu. Oh. So ufuna ukubona yiphi ke movie kulokho? Ayakhululeka, ngiyeza khona manje. Manje sewuphelile vele lo mshado wethu. Like awusangithandi. Ngicabanga ukuthi uchubeke newayini lakho. Usiphuzele nje. Kuhlukana nami phansi. Kodwa uyasazi isizathu sokuthi ngiphuze. Ngine-stress. Yini la masimba la? Ungangibuza ukuthi ubani ukuthi yini le? Uyaqhubeka nento yakhona. Busy manje mina awusangikhulumisi la endlini because sothola esinye isifebe. Awukangibiza ngesifebe wena. Uyalela la. Ngikubuza ukuthi yini le? Sondela, Hey, hey. Ngithe yini le? Yekela lo muntu ukhuluma nami ngithini le? Sondela uzobona. Eh, hayi nina nginganiyenze lento le. Wena futhi Xosha mina. ngithe futhi Xosha mina. akadingi nokubhala. Yawa, yawa. Hamba la. Yangizothi ngithi ngifuna ukuthi uhambe la endlini angifuni ukubona. Suka endleleni. Hamba la. Akukho nje engizosuka kuyo. Ngiyakubaba ngithi ngafundisa ngafundisa isikole ngafundisela ukuthi uhambe yonke ukufaka emsebenzi. Wena ulandela umahosha. Wena uthatha umahosha. Uyahamba la endlini kwami. Uyahamba la endlini kwami. Mina. Uyahamba la endlini Xosha kwami. mina. Uyahamba Kwami la. Ngisho Hamba. manje. Kwami la mina ngishadile mina. Wena thula wena. Hey. Uhlangana phela indaba zami. Hayi. Phuma. Yawa. Ngithe Ahambe la. out. Ngihambe ngephi? La ufuna ukuya Xosha khona. mina. Hamba le kusifiso wakho lo sebenza. Antu uyasebenza. Uyasebenza angithi. Sifiso uyazi ukuthi angijoli naye. Ujola naye. Hamba. Akahamba. Hamba. Uzolanda kuphi? Uzolanda kuphi? Ayizobamba. Hey, antu uyasebenza. Usebenza. Ayipheli. Usebenza. Nansi. Ngizokufundisa ukuthi umuntu othatha amadoda abantu wenziwani. Awungazi. Hamba. Awungazi. Baba, hamba. Ukhetha le nto la. Hamba kusifiso. Ushiya mina. Antu uyasebenza wena. Usifiso bani? Uyazi ukuthi angijoli noSifiso. Ujola naye. Yebo. Ngithe iya le. Hamba. Angifuni ukubona la. Uyeza. Abangani bakho. Hamba. Ngizobuya. Ayiphelile. Ubuzo. Ayiphelile. Noma ungatshikiza uzenze mina ngeke ulunge. Manga. Namanga ngeke ngihlule nto ngeke ngikhishwe mina enye intombazane emzini wami. Ngizobuya la. Yeah. Sifebe. Ngikutshelile ukuthi ngizobuya.